labantu abalwe egoli baqhamuka kwelakithi bayolwa le egoli. Impela sonto nempela sonto kuyangcwatshwa emakhaya ngabantu bali. Siyabona sibhekile kuma TV eCape Town. Kude la eCape Town so. Ingane zethu lezi eziqashiwe association khona ko Cape Town ukuthi ziba ama security guard. Ziyabulawa ngenxa yempi yale mboni ematekisi. Ngithe lo ndaba ngibuza lempi kade sikhuluma nabo izolo yibo bebengaphelele. Ngababuza ukuthi njengoba belwa nje ukuthi ubani ulayishaphi ubani ulayishaphi, ngase ngibabuza ukuthi lamabhasi amakhulu ahambayo la oGreyhound Intercape njalo awadluli la axosha abantu baqhubeka. Basho bona futhi athi hayi ithi manje ubani owabisayo utheni ngawabuzo ngiphemisa ukuthi kanjani izathi ngoba mhlambe wona inkampani zabelungu elehlonishonile noma bahlonipha ngoba bayazi ukuthi make nathi ngiqale impi nabo ngeke bazi ukuthi la kuyakini abakini abamnyama ababethi balayisha nibakhiphela isibhamu nizifaka bona insizwe ngifuna ukubabonisa ukuthi angasaba okubuhlungu ke la kunini nibadala abantu akusibona abafana abancane abantu nibadala inini niphethe umsebenzi inini abantu bomsebenzi nikhethi leadership abantu abazonibheka ku association kodwa nina abaphathi bama-permit nina abaphathi bemoto abanini bemoto inini niphethe umsebenzi abashayeli benu lapha ngaphandle basebenzela nini zonke into abazenzayo ilezi ezishoyo iy'nkabi lezi ey'dume kangaka kule lakithi zithunywa yini ukuthi zolimaza abantu. Ingako ngithatha ngizondela izolo ngase ngicela izolo ukuthi asibe nanomhlangano namhlanje ngicela lo ndaba ukuthi angilalele leadership yakho umgqibelo namhlanje. Ngicabanga ukuthi sibadala sonke singako ziningi izinto ofanele besiyazenza namhlanje ukugqibela esizibeke eceleni ngoba sifuna ukuthula sathi asize. Abanye ufaka besemcimbini kuyashadwa kuhlathiwe emakhaya njalo njalo kodwa singiyekile lokho sezona